Another day, another story. Ngithi mina guys nikuphi umfana emithi ixoxo. Umfana emitha ixoxo. Uthi ngixoxela istory senoyihlanganisa nini ukuthi kwakuyikuphi angeke ngimention iprovince, angeke ngimention indawo, angeke ngimention igama lomuntu. Basi kuthiwa umfana nje ukhule umfana nje yabo olentuzanayo othandwayo nje. Umfana nje othandekayo, amantombazane ayayiwela kuyena. Ngisho engayifuna intombazane iyona ezoyiphosa emfaneni. Hayi so umfana ke alentuzeke ke. Abe right ke yabo nje ejole namantombazane walaxazi nayo seyawaplaya ngoba vela amanye so engawathandi vele wona iletha kuona. So shuthi nje wayinengane all over the show emithi seshiye kanjalo ebaleke angathatha responsibility ezubaba. Kanti this one time izonithisa ingane yomuntu orong. Hayi mfana as usually amithisa memithisa ifike ingane nkosami izobikisisa. Befika nje mfana wesiphathe lentombazane yakade iyivirgin yabo kwengane ehlolwayo kwaziwa nje ukuthi ingane iphethe kahle. Hayi imithi ingane imithi ifike phela izobikisisa imithi izobika nje mfana adinaye yonke into athi nje lo yangihlanyela angingangane mina akaze ngimithi sengane abhekishe umfana. Ayi uma wengane ahlanye mezwa le ndaba ukuthi hayibo babuye nje bephoxekile ingane yakhe isiphoxekile nakwezinye ingane cabanga ingane kade ihlolwa kade right sivedanekile kanje. Hayi alentuzeke athi umama nje ethula wena ngifuna ukumbona lo mfana. Hayi umama ahamba ekulumuzi afike nje ngenhlonipho enkulu abacele bese yacela ukuthi nomfana ucela naye abe khona. Hayi afika akhulume nabo kahle umama. Ngithandi and ngi-appreciate lento oyenzile mfana enganeni yami because ngisho nami ngeke ngibone ngisho nihamba nobabili ingane yami ithanda nawe and you are the first person ethanda naye ayikazi izithandane namuntu omunye and then yabuye futhi ya break wena and on top of that wena futhi wayimithisa kodwa manje usukwazi ukuma ungibheke emehlweni uthi akuyona ingane yakho le uthi mfana nje hayi mama ngeke anginayo nje ingane mina ngifuna ingane futhi. Hayi athi mama umile kulawo mazwi akho athi na yebo athi you locking it down like that mfana athi mfana yebo ngiyayilokha lapho ngithi nje mina angazani nangane. Hayi athi ke ulentuzane ke ugeli ke athi magelayo kulungile mawukuthi awuyazi sengizokubuza ukugcina awuyazi ingane athi mfana ke athi mase yamese mina ngizokukhombisa kabantu mina angiyena lo mama laba bayilimo uhambo bamithisele ingane ushiya kanjalo. This is my child. Le ngane le ayiqhuma ngetsheni ngifuna ukukufundisa isifundo uzoyifila le pain efilwe le ngane and more. Athi uyozubuya uze kimi uzoxolisa uthathe responsibility yalento yenzile. Angijwayelwa kabi mina ungangijwayeli nje amakhekhe omncwabo. Mina ngizokufundisa abantu ukuthi abantu into enjani. Hayi mfana ayithathela ayithathi nje hawukhululeka hayibo bemtshene kuba hayibo uzwile lo mama uyakusongela athi I do not care ethi baningi bahlale bengisongela so nje akayena oqala so I'm not worried ashe beyiqhubekela ayitholela intombi mfana amove on nempilo yakhe. Hayi umfana ke ebhampeki begcine sebhampa nje senentombi entsha ke yabo nje umhlaba uphethe ngezandla kanti akazi ukuthi umama wabantu bengadlali mangabethi udlale ngengane wrong. Hayi umama kushuthi amloyo umfana kuthi nje kuhleliwe alala umfana ebusuku vele ephupha ixoxo mevuka ekseni isikhumba sakhe sonke ngathi sexoxo hayi angayikholwa into umfana ethi uyabuka inyawo ivele ivuvukale isiso sithi fu. Hayibo isiso sakhe siyakhula futhi siyakhula yabo kumele ephuza amanzi uphila ngokuphuza amanzi mfana ngawuphuza u25 liter in one day. Hayi ngiyakutshena eqala mfana egule manje inyawo ziyavuvukala yabo efila lamapain nje umuntu omithi nesisu sikhulu ngathi somuntu omithi umuntu ade ne 6 pack. Hayibo bebe worried ekhaya agula engakwazi ukukhona ukwenza lutho seyinto elalayo nje elalayo ephuza amanzi idleke nje kodwa nje most of the time uyalala uphuza amanzi. Hayi bese abazali ngeke sayiqala into nje kuphikiswaneke kuma wakho ayisindisiwe mabakho ayikholela kuzulu athi nje uma akaye enyangeni yena ingane yakhe kuzomela ihambe esibhedlela. Hayi asho lo baba silento le ibuka ngathi into yesizulu but usungamisa ke nje elentuzaneni ngoba uyathanda but lento le ibukeka nje kuyinto yesizulu. Hayi nangempela athi mama ngeke nje uzoya kadokotela
hayi bemise esibhedlela ke efika esibhedlela admithwe kalani mfana isisu guys sikhulu isisu zivuvukala inyawo unama sickness nje lawo umuntu vele pregnant futhi osezuzala hayi nale lento yakhe imdonse mfethu imbambe lento isikhathi eside I think wagula for more than a year hayi egula esibhedlela hayi bese besho nodokotela bethi this is more than us akuyona into enormal le umuntu umithi phela lo muntu it's not like unomkhaba this is pregnancy hayi bathi nje bathi udokotela akahlinzwe athi baba khona nje ngeke ingane yakhe ihlinzwe ufuna uqala athole iperspective lapha yenyanga uzabona ukuthi kwenzakalani ingane yakho ayisakhona nokukhulumela vele yavele yashintsha nje impilo hayi bethi nangempela ke enqaba umama ayazi avume emtshela nodokotela bethi I think kuba une point ukuthi kumele ethole perspective because mefila kanjalo akanqabi but ufuna uqala ethole enye opinion before ingane yakhe ihlinzwe hayi encebe enqango nodokotela sebemdischarge ke nabo bedischarge ke aphumeke aye enyangeni kuba bokhona nengane fike nje kuthiwe lo inkinga yakhe incane kabi udinga ukuyozehlisa kumama awamithисela ingane wathi ehene angeke azayondla ingane wayiphika ingane kuyeyakhe ingane eyakhe and kumele ahambe uthathe responsibility axolise kulo mama uzomlungisela yena yedwa umuntu ongamsiza asije umfana angeke yena akwazi ukuqolisa thi hayibo yabo betshesi ngoba vele usebuye phanjanele nayi khanda akasekho nje right asakwazi nokukhuluma kahle uyimpilo yakhe yavele yashintsha nje complete nje uyabo umuntu vele eshintsha hayi bethi ngeke athi nje no angikwa lapho ngeke mina ngokuxolisa kulo mama kancane ngife makumele ngife hayi athi ke uletuzane umama ngishithi option esinayikho ukuthi sikhuleke nokuthi simuyisele esibhedlela hayi ebuyiselwe kumfana esibhedlela mefika esibhedlela guys to akayisho ke scan because surely there is something is suicide ayimabethi bayamscan belibone nje ixoxa vele lihlale nje bha ku scan hayi bebizane bonke odokotela kuthiwa sikazi sikubone konje hayi belanda nodokotela kuthiwa nizosibukisa nangu umfana guys ngizoshesha ngiqede le video ade ngenza omunye 5 minutes wavela wadivitheka angazi for what reason mina uSikTok awusangifuni ngikutshena ukuthi bebiza nodokotela kuthiwe nangu umfana unento la eswini endibukeka njengexoxo elikhulu nendlela aphuza ngamanzi vele iyasho nje ukuthi unexoxo ngaphakathi hayi bebizane bonke kuthiwa hayi uzohlinzwa kumfana ngiyeza manje nelast part hayi uthuke nomndeni kuthiwe wonke umuntu ukuthi hayibo kwenzakalani kanti ngomfana hayi vedana kuthiwa uzohlinzwa ke ahlinzwe guys liphume ixoxo liphume ligqume libaleke ixoxo ligqume nje libaleke ixoxo licingo lihuje isibhedlela sonke libaleke ixoxo ligcine liphumile esibhedlela lingaphinde litholakala ixoxo hayi umfana ke atishwe kahle ke yabona nje ayitshentshwe se right ukuthi manje kumele adile neskin sakhe kuphela ngoba ixoxo selikhishwe but nje wonke umuntu wayene trauma kwaku traumatizing kwakuthuke ngisho nanodokotela ukuthi hayibo kanti kwenzakalani ngoba phela asikaze sibone into enje hayi mfana ahamba ayibuyelele ekhaya abe ngconywana yabo abatshene nje ukuthi mina I will never ever kuya kulowa muzi kuthiwe ngiyoxolisa khona ngingasa ngifile yezo hayi but it's fine ungayiki vele ususindile usu right izalwe ingane vele izalwe nje iwumfana ngqo yonke into yazi ukuthi umuntu owuyena ngqo exactly hayi bebuze kuba yibo mfethu ingane kodwa uyibonile athi nje angifuni ukuyibona sengicikona ukuthi ugogwayo ungigowisile so nje angisafuni kwangana ngisafuni kwalutho engihlanganisa nalo wamuzi hayi shame ziphinde futhi zikhale alentuzekeke athi ke ulentuzane umfana ke alentuzeke abe right but isikhumba sisale ingane isizelwe iyakhula nje ingane hawu once dinyana day nje ngingakaphezulu isikhathi esingakanani ukuthi vembu futhi qale kabusha into njengoba injalo lapho akakahili 100% la eswini kule mthungo yakhe ya understand ukuthi usephathwa umthungo njengayo umuntu obekhulelwe wahlinzwa uyakwazi nje lo wabhuti nje amapain okuba setheater uyozala kodwa uzale ngomthungo hayi ngikutshela ukuthi ibuye mawala ke this time yonke into isidouble
yonke into isidouble. I guess mhlawumbe wayesethwela amawele-ke this time around. Hayi ibuye into hayi bo bemncenga abazali, ngeke ndoda, ngeke ukwazi ukuphila le mpilo. Hamba uyoxolisa kumama, athi nje umfana kungasa ngifile kunokuthi ngiyoxolisa kulowa mama, sengancame ngiphileke ngokuhlala emhlinzwa wakhe. Hayi le ntuzeke-ke ephindeliselwe esibhedlela bese odokotela ayi thina sesiyasaba nokwenza i-procedure kulo mfana lo, ngoba nje iy'manga sikhombisa zona thina into esingakaze sibone, siyayishwama yonke into esiyibona kulo mfana. Hayi nangempela-ke le ntuzeke besho konesi ukuthi odokotela kuthiwa ayi kuzoskenwa futhi again. Makuskenwa ngampela double manje amaxoxo, 2 maxoxozi in one stomach. Hayi mfana ngitshena ukuthi mfana wami atshenwe kuthiwa uzohlinzwa-ke. Unfortunately-ke kulokhu kuhlinza kwakhe-ke kwavedane wangasurvive-ke, washona kanjalo umfana, kwaphela kanjalo nje ngempilo yakhe. Wathi nje eseletuzini sebesathi bathi bayamhlinza nje, akakwazanga ukuphinda abuye futhi abuyena, akekho waziyo ukuthi kwenzakalani, but nje yafeyila into ababethi bayenza because wayevele e-weak because wayesanda kuba nale enye surgery. So siphela lapho guys istory sabhuti wabantu. Ningakhohlwa ukuyofollow i-account yami le backup ngoba le ngingayiluza noma inini, ningikhulekise futhi ukuthi ngingayiluzi le. Ngiyanithanda bangani bami.